lithi iBhayibheli uJesu ngenxa yamandla wayesengenawo. Lithi iBhayibheli bathi babemnika iwayini walinqaba akavumanga ukulithatha ngoba inkonzo yesiphambano ayidingi umuntu ohluleke endleleni ongakwazi ukubekezela. Lithi iBhayibheli uJesu mayinqaba iwayini, lithi wahlangana noSimoni waseKhure. Lithi uJesu wayesengenawo amandla, kodwa uSimoni wenzela umusa ukuthi athwalele uJesu isiphambano. Lithi iBhayibheli wayesuke ezobethelwa, wayithwalela isiphambano, kodwa ngenxa yokuthi uJesu amandla wayesengasenawo, kwabiza uSimoni ukuthi amthalele. uSimoni wayitshela ukuthi uyena owenzela uJesu umusa, kanti uJesu owenzela yena umusa. Ngoba sontweni sinenkinga yabantu abayitshela ukuthi bona benzela ibandla umusa, kanti akubona benzela ibandla umusa, ibandla lenzela bona umusa. Lithi iBhayibheli amandla isephelile. Lithi uJesu bamthwalela isiphambano. Lithi bangibuyele emuva, kwakunengubo yayigqokwa uzobethelwa yayihlaliswa abaRoma. Lithi iBhayibheli lengubo yayifebezela ngokombala mawuyibuka. Lengubo yayisho ubukhosi mawuzobethelwa, ukuthi mawufika esiphambanweni mawubona lengubo kubonakala ubukhosi. Lithi iBhayibheli uJesu mayesiya esiphambanweni wabonakala ingubo ifebezela. Lithi uMathewu wathi yayingeke engakwebezeli, yayimeruni. Lithi iBhayibheli phela yayingekho meruni, yayiphephu lengubo, kwakuyingubo yobukhosi. Lithi iBhayibheli uma segqoke lengubo bake bamgubule. Lithi wayibethelwa wayigqoka amasenge, bese bopha intambo ekhalo, bese mbathiswa irowe, bese bosha intambo ekhalo umthele. Lithi uJesu masiya esiphambanweni bayikhumulile lengubo. Lengubo yayisho ubukhosi, yayibhathisa mina nawe ukuthi noma efa noma sona ihlazo lethu lifihlele. Lithi lengubo uma sebembathise yona, ngoba abantu kuyenzeka bekunika ingubo uvuka umona befuna ukugula, kanti abazi amandla ubukhosi avela kuyena. Lithi iBhayibheli bayisusa ingubo kwakunamabutho. Khumbula ukuthi thina abantu sinenkinga, siyamzonda umuntu kodwa into zakhe siyayithanda. Lithi iBhayibheli amabutho ayingamfuni uJesu, kodwa ingubo zakhe agijima ayithatha. Kuyinkinga ukuthatha ingubo yomuntu omzondayo ngoba izomlwela ingubo. Yekani ukugijimela izinto zabantu. Ngiyabona basila umuntu nomuntu nento yakhe. Mawumnyanya ungayifuni into yakhe, ngoba izomlwela. Ubabona abayawa hayi ngoba bewa, ziyabalwela lezi. Okay, ake ngibelezile. Lithi izwathi bathethelele abakwazi abakwenzayo. Into engiyithandayo uJesu uyobekwa amanqala uthuku. Lithi iBhayibheli kwakunenkosi uHerodi. Mawukhumbula uJesu mhlazane ezalwa, uHerodi wayivele inkosi, wakhathazeka, wamhlasela uJesu emncane ezelwe. Ngoba mawuyinkosi awuhlasela ngoba usumdala, awuqali ukuba inkosi usumdala, uqala ungaka ukuba inkosi umuhle bemhlasele bengakuthuki. Lithi iBhayibheli wamhlasela uHerodi, hayi wahluleka, yakhuluma into kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwakunoJosefa owathi bayithi ufuna ukushiya uMariya enkathi ekhulelwa, ethi ukuthi ukhulela ingane engayona yakhe, ngoba namhlanje khona siyabashiya bekhulela ingane engezona zethu. Lithi iBhayibheli wathi sophikizwi lathi Josefa ungamshiyi ukhuleliswa umoya ongcwele. Bengathi namhla ungayishiyile ndawo ungasuki. Lithi iBhayibheli uma uJesu seqalele ukuqala uye wabuzwa wathiwa wena ngubani, wathi indodana kaNkulunkulu. Lathi lesibili wathi wena nguba ungwaphi, wathi ungwakaJuda. Lithi iBhayibheli amaJuda
uPilato bayembuza akazange eshintshe. Lithi amaJuda maseliwe enkantolo awafunanga ukuya ngoba inkantolo abayindawo engcolile. Namhlanje abantu abathi ngeke size bayithibishini babangcolile kanti bona bangcolile. Lithi iBhayibheli uma uJesu bembuza engashintshi icala. Lithi kwakunomthetho omkhulu, kwakunomthetho wamaRoma nowamaJuda. Lithi iBhayibheli bawonile wamaJuda wawushaya umvibo u-39 kunengiso wodwa. Lithi iBhayibheli wamaJuda wawushaya umvibo engabalwa. uJesu bayishawa imvibo yakhe ayibalwanga. Inhloso kwakuthi thina lemvibo yakhe siphiliswe. Lithi iBhayibheli mayifika mayisekalweni yami ke ngithanda uJesu akayenza wasehlala phansi. Uthi baba bathethelela ababazi abakwenzayo. Uyazi lento ngiyibuka sinabantu esiphila nabo abasiphose esibhodini kodwa sibathethelele. Sinabantu esikhonza nabo silabo dasithethelele. Omunye ufika ngisho uyithethelela yena kodwa uzodala inkonzo yokuthethelela. Benzothi mina awuqali uyithethelele wena bese sibamba inkonzo yokuthethelela. Konke abakwenza kuJesu inhlalo wemthuka